Mpunga yakithi, mpunga yesintu, ake ngithi ukudonsa kancane ngoba ngiyazi lamagama ukuthi washiswa yini. Sibe nenkinga ngo-2018, abantu base-KZN kakhulukazi babe nenkinga ngo-2018 ngokuphatha kwaCyril. Iqale laphi enga kahle kahle uCyril ukuthi abam-understand. Phela uyazi KZN uneqiniseko ngeke siliphikise abantu abaningi noma abantu abangamaZulu banokuthi omunye umuntu olunye uhlanga bethi uyisilwanyana. Kuthe sacasuke sinjalo kwaba nezinkinga ze-COVID. Kwasicasula kunjalo kuCyril ke namasosha akhe nokuphatha kwakhe kwezwe. Kuthe makiwa lana ku-2021 okhethweni. Ayikho indlela yokukhiphela kwethu ienga ngaphandle ukuthi bekumele ukuthi kuvotelwe inkatha. Yabadla komasipala abaningi ne-ANC inkatha ngoba ibingekho enye option kade ikhona iseduzana. Kwaya kwaba nama-coalitions nayona yonke lento ehlezi izinkinga. Njengamanje kubuye umsholozi. Ubukhumbule phela inkatha ukuthi benefited ku-ANC ngama-voters. Noma kade benayo ipower but ipower yabe iregainile ngo-2021. Njengamanje sekubuye umsholozi. Umsholozi labantu abangaka bavela bebengenawo namaqembu ade sebekuwona. Ngathi abanye nje njengoba kwamaphilisi lawa kapetrol bade beyi-EFF baxozule ku-EFF. Abanye kade beyinkatha even amakhansela asengapha futhi angena ngapha kulentozana ku-MK former khansela benkatha. So nangapha futhi nakwa-ANC yacozula. Angeke isakwazi ukubusa kalula especially ke futhi ngoba isinombimbi kakhulu no VF plus no DA even ilentozana iYouth Brigade within inkatha yayala lento lena yenziwa ohlabisa abahamba bosayina imulti charter lapha no DA no VF plus o Action SA yazi yakhipha istatement ayouth yalapha ngaphakathi enkatheni kwahlukana phakathi ngendaba yaleyo nto leyo. So amandla akawasekho ngokungaka noma ekhona ngoba khona umsholozi njengamanje. Labantu abangaka KZN abahlezi behlangana emakhona umsholozi ngabe baphuma phi labo bantu labo? Ngabe bengayivotela inkatha kulabo bantu labo bangaka kusho ukuthi akekade bevotela inkatha. So asibheke naleyo nto leyo ukuthi sebe neoption abantu njengamanje ukuthi baye ngaphi laba kade bengafuni ukuphatha olunye uhlobo lezo. Kodwa ke angikuphikisi kulokho okushoyo. Kodwa nje ke siyobona ukuthi iyozala nkomono umhla ka-29 ususeduza.